Emva kwalokho-ke ngihlale. Mese ngihleli kuthi nje emva kwey'nyanga ey'mbili noma ey'ntathu angakawuboni umehluko kodwa anginakile-ke nginethemba ukuthi phela umuthi usasebenza ngeke usebenze ngokushesha. Ngiba nalento yokuthi ngilunywe. Ngilunywe zonke iy'ndawo ey'ncinzayo, ngilunywe amakhwapha, ngilunywe nalapha entombazaneni. Hawu, ngixaka ukuthini kukutshela ukuthi hhayi hlampe ukushisa ngoba yonke lento yenzeka kusayihlobo futhi. Hawu, ngelinye ilanga uma ngithi ngiyageza ebhavini kuvele ngibone iy'nunu. Hawu, uma ngithi izinunuzini lezi, uma ngithi ngiyayibukisisa iy'ntwala. Mamosha. Ngiyanibingelela futhi babukeli bayo iBlack Life TV nabalandeli bayo. Lena-ke iBlack Life Pharmacy, uStufuza Dlangamandla Zulu lo okhulumayo. So ngifisa ukunazisa ukuthi kune-special soqala ngomhla ka-15 siyophela ngomhla ka-20. Soqala ngomhla ka-15 siphele ngomhla ka-20. Sona-ke esabantu abagulayo. Umuntu ogulayo uzosizakala kulesi special. Kukhona iy'mbiza-ke, imbiza yamadoda ikhona, imbiza yomhlume ikhona, imbiza yama-ulcer, imbiza kazifo zonke, imbiza kashukela, imbiza yama-fibros, imbiza yokuvula isibeletho, imbiza ye-cancer, eye-BP, mase kuba-ke imbiza yezilonda. So engingakubalanga ungaphinde ubuze la ku-WhatsApp ukuthi kukhona yini ukuze uzosizakala. So-ke ngicela ningakhohlwa ukuthi kuqala ngomhla 15 soze siyophela ngomhla ka-20, especially sabantu abagulayo. Izimbiza njengoba nazi ukuthi zu-600 zizobe zu-300, kuhlangene nemali yokuposa, kuhlangene nemali ye-delivery kulaba abala eNatali. So-ke ngicela nazi ukuthi ngiyazi vele ayikho into elaphayo ewushukela emnandi, nakanjani ezinye zey'mbiza ziyababa, kodwa la sincenga impilo angisho. So sifuna ukuphila, sifuna impilo ende, so zikhona-ke iy'mbiza ningaphuthelwa. Ngiyanithanda kakhulu, bye. Nina bekashona kamenzi yaphuza umlaza angameva lena bendlondle noPhapha Ekhanda ehlala nasezansi kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Asibingelele ngane zakwethu le Black Life TV, igama lohlelo-ke izimpande zama-Afrika. Sigijima nawe nje u-fast lane, sijahe ukuyozuda abanqo ukuthi abantu abazizele beze nani. Ngiyanazi ukuthi aniyithandi lezi zinto ey'ngena before, anifuni ngisho coming soon. Angazi ngicabanga ukuthi isho enjani engenawo coming soon, kodwa-ke asingene la sizwe ukuthi ubani osivakashele lamhlanje. Igama lami King Sichango, ngalokhu sanibona nengane zakwethu. Sabona ma? Yebo, sabona njani? Uyaphila ba? Ngiyaphila. Ngane yakwethu, ubani lo mayinalika? Onivakashele uZandile wakaCebekhulu. Okay. Yebo. Asiqale ngawe nje sizwe ngoba thina phela siyaqala ukubona, sibona nje intokazi impela ebukekayo efanelekayo ukuthi ubani lo, qhamukaphi, ukalephi kuze kufike la sekunenkinga khona. Okay. NguZandile, ngikhulele eMangosi. Ngikhulela kwami eMangosi, ngizalwe sibabili ekhaya samantombazane. Bese siba nabafethu abathathu. Sihlala noma nobaba kanye nabafethu. So umndeni nje omkhulu. Ekuhambeni kwesikhathi-ke ubaba ube esesuka eMangosi eya eThekwini eyofuna umsebenzi. Kanjalo nabafethu bahamba. Thina sasala ngoba besibancane-ke sifunda esikoleni. Yebo. Sifundile-ke ngeshwa udadewethu angakwazi ukuqeda isikole. Mina ngazama ngaqhubeka ngaze ngathola i-matric. Okay, emva kwa-matric ngabuya ngahlala ekhaya kanye nomama nodadewethu ngoba abafethu nobaba babengasekho. Sahlala impilo ibingekho kahle. Ngadicide ukuthi ngilandele ubaba ngiye ngaseThekwini lapho ngithola khona i-profit ukuze ngizozama impilo ngoba ngase ngifundile ngaphasa u-matric, ngizame nokuqhubeka ema-college. Ngafika eThekwini, mengifika eThekwini indawo ayehlala kuyona ubaba kwayindawo inkompolo. Okay. Akuvumelekile kakhulukazi ukuthi kube nabantu abasebancane abesifazane. So kwaphoqa ukuthi ngiyohlala nomunye umfethu obekade enomqasho le koMayville.
Okay, sihlalile-ke nomfethu, sihlala isikhathi esincane nomfethu ngoba manje inkinga ubekade ehlala nomuntu wakhe. So umuntu wakhe wangakuthanda ukufika kwami. Wangakuthanda ukufika kwami kungasemnandi nje noma ngihleli nobhuti mekufike yena usisi lo kube kuhle. Uyifile empintsheni. Ehe. So kwaphoqa ukuthi fanele ngiphume manje ngiyozamela indawo engeyami. Sure. Ngaphuma-ke ngathola umqasho eNanda. Ngathola umqasho eNanda, mengithola umqasho eNanda bengumuntu ohambayo ofuna amatoho. Ngenhlanhla ngathola umsebenzi eThekwini ngaKwe-Street. Enye inkampani bekade isebenza nge-insurance. So sidayisa imishwarensi, sihamba sifuna abantu, simela emgaqweni amaphepha. Inkinga-ke kulo msebenzi izinto bengahambi kahle, ngingakwazi uku-afford nasemqashweni ngoba manje kuholwa nge-commission. Oh yeah, okay. Uma ngabe ungabatholanga abantu awuholi ngendlela okuyiyona. Impilo nje yabanzima ngale ndlela yokuthi manje angazi ukuthi ngithatha ngihlanganise ngoba kumele phela kube khona ukuthumela ekhaya emuva okuncane. Okay. Ukusebenzeni kwami-ke ngagcina ngitholene nabangani khona la emsebenzini ukuxoxa. Ngelinye ilanga nje sizihlalele nabangani. Omunye axoxa ukuthi kunobaba amaziyo osizayo. Lo baba ngendlela asiza ngayo kodwa kwakade kuyezinye nje inkinga esasixoxa ngazo. So mina ngithathe leli thuba lokulalela usizo lalo baba ngicabange le nkinga mina enginayo. Okay. Ngithi angihambe. Okay, umngane angiyalele. Mengiyalele umngane ngidecide ukuhamba ngiyombona lo baba. Mina ngiye ngenkinga yokuthi ngifuna ubaba angiphe into ezokuvula amandla ami ukuthi ngithole abantu kakhulu ngoba njengoba sisebenza nge-commission nje abantu kwesinye isikhathi abezi unina like ngosuku kuyenzeka ukuthola abantu ababili. So ngifuna into ezokwenza ukuthi ngi-attract abantu ukuthi beze kumina noma ngabe sindawonye nala bengisebenza nabo kodwa kube mina ukuze ngizothola imali kuphela. Hayi ubaba wathembisa impela-ke mengifika lo baba wathembisa ukuthi uzongisiza mina ngibeke udaba lwami. Hayi ngibeka udaba lami ukuthi ngifuna kube kanje, hayi athi nje angikhululeke ngifike ekhaya yonke into izohamba kahle. Hayi nangempela ubaba-ke athi kunemithi azoqala anginike yona yokuyihlanza. Ngizogquma ngiphalaze. Emva kokugquma ngiphalaze kuzofanele ngibuye ngize kuyena kuney'ngcaba azongenza zona. Nangempela ngiyithathe lo mithi ngiyisebenzise. Athi nje ukuqala kwami ukusebenzisa le mithi ngeke liphele isonto kungekho umehluko engiwubonayo. Ngihambe ngisebenzisa imithi hayi iziphele. Liphele isonto, liphele inyanga. Ngibona ukuthi hayi engazuthi awukho umehluko engiwubonayo. Ngiphindele kubaba. Mengiphindela kubaba ngimchazele ukuthi hayi baba engazuthi akukho engikubonayo. Amesethi ubaba chaze ukuthi kushuthi inkinga yami idip kakhulu enginayo. Kuzoba nendlela ezodinga ukuthi angisize ngayo. Okay. Ngoba vele ngizimisele ukuthi ekugcineni ngithole lento engifunayo. Ngiyafuna ama-customer. Ne-pressure ekhaya khona uma uyafona ufuna imali akasaphilile nokuphila. Hayi ubaba athi kuzoba nendlela ehlukile. Hawu angibuye ngosuku olulandelayo. Ngihambe ngibuye ngosuku olulandelayo. Mengibuya ngosuku olulandelayo ubaba angitshela ukuthi hayi le ndlela esizokwenza ngayo-ke akuyona indlela oyaziyo. Mengifika la kubaba before bekuthi mangabe engenzela izinto nemithi leyo kuhlale nje umnyango uvuliwe kukahle la esigodlweni sakhe. Kulolu usuku ubaba uyasukuma uvala umnyango esigodlweni uvala namakhethini. Hawu baba kuyini lokho ngithuke ngoba manje sengathi sekudume nalezi zinto zey'thwalo nani nani. Uthi hawu baba omunjani lo kuzokwenza uvalwe neminyango. Athi hayi ungathuki mntanami akusiko ukuthwala kodwa indlela esizofanele senze ngayo kunomuthi okuzofanele ukuthi ufakwe yimina kuwena. Hawu baba ufakwe wena kumina kanjani? Athi hayi kuzomela ukuthi silale.
nawe ukuze uzokwazi ukuthi lo muthi usebenze ngoba fanele ungene ngaphakathi. Ubuze baba bingekho indlela hlampe yokuthi ngizifake mina, athi cha ayikho. Ngoba uzophuzwa yimina ngalesikhathi sengilele nawe. Fanele ubudoda bami bungene kuwena kuze uzohamba negazi kumuthi igazi lakho lapho uzobe usuthandeka ama-customer azobheka wena. Manje awusaba ukuthi ungamitha la. Ngiyasaba ukuthi ngamisa kodwa ngidesperate. Sure. Ngiyafuna lento yokuthi abantu beze kumina, ngiyayifuna le mali emsebenzini. Ngoba mangabe uzothola ngiyalinganisa kunalento ukuthi mhlawumbe uzothola more than 5 noma 10 ama-customer, imali iba yinhle kakhulu. Okay. Ngendlela engangi-desperate ngayo ngaba nako ngingabaza kodwa manje ngabuye ngathi hhayi into ezokwenzeka usuku olulodwa kodwa unempeza ungishaya novalo lungishaya. Lento maniyenza abantu mabethandana bayenza umlibe bebengashaya imzuliswano emihlanu, emibili, abanye owodwa. Nina nenza 1 noma 2 noma 3. Ubaba-ke mekabe sesenza lento okokuqala nje hhayi angitshele ukuthi angikhulule kulesigodlo sakheke kunendawo-ke esekhoneni nemithi yonke into angidlala ispontshi lapho ubaba angilale-ke. Kona ngaba nokuthuka ngale ndlela ukuthi angizange ngize ngikunothise ukuthi uthathe isikhathi esingakanani kodwa i-round yaba yinye ngosuku lokuqala. Hhayi-ke mengivuka lapha athi ubaba kuzoba i-process-ke asizukwenza kanye. Hawu kanjani manje baba? Athi sizokwenza kuzodlulisa inyanga uphinde ubuye kuze lento izongena igxile ngoba iy'nhlobo zemithi zihlukene. Angikwazi ukuthi ngiyiphuze kanyane. Umuthi nomuthi shuthi unokulala kwawo. Iy'nyanga zayisikela kononini. Okay. Yebo. Ayi ngihambe kodwa-ke ngase nginalo lelo themba ukuthi hhayi kushuthi izinto zizolunga ngempela. Indlela naye ayengithembisa ngayo ubaba. Ngihambe ngile ngiphinda-ke kubaba kuze kube ka-4 siyenza lento. Kuze okwesibili nokwesithathu ngase nginganawo nami namahloni-ke sengenza nje ngikhululekile. Hhayi emva kwalokho-ke ngihlale mese ngihleli kuthi nje emva kwey'nyanga ey'mbili noma ey'ntathu angakawuboni umehluko kodwa anginakile-ke nginethemba ukuthi phela umuthi usasebenza ngeke usebenze ngokushesha. Ngiba nalento yokuthi ngilunywe zonke iy'ndawo ey'ncinzayo, ngilunywe amakhwapha, ngilunywe nalapha entombazaneni. Hawu xa kuthini kukutshela ukuthi hhayi hlampe ukushisa ngoba yonke lento yenzeka kusayihlobo futhi. Hawu ngelinye ilanga mengithi ngiyageza ebhavini kuvele ngibona iy'nunu. Hawu mengithi izinunuzini lezi mengithi ngiyayibukisisa iy'ntwala. Mamosha. Hhayi kube ukuqala kwey'ntwala ngakithi iy'ntwala. Hhayi ngibona ukuthi into efanele ngenze ukuthi ngiphinde kuyena ubaba ngiyomtshela ukuthi hayi bo baba naku kunenkinga. Ngiphuma iy'ntwala manje. Hhayi ngiphinde kuyena ubaba, hhayi ubaba ayichilise. Athi nje ayikho into angangisiza ngayo. Ayikho into angangisiza ngayo ngoba umuthi usasebenza. Like ukungichiliza kwakho usanginika ithemba ukuthi ngingakunaki lokho okwenzakalayo. Okwey'ntwala kuseyiprocess yomuthi. Kuseyiprocess yomuthi. Hhayi ngilokhu ngiphindela emuva, hhayi iye ngokuba worse lento iy'ntwala. Kuphoqe manje ukuthi fanele ngiphinde lokugcina. Bese ngiphinde lokugcina ubaba akasabona. Angisamtholi ocingweni, angisamtholi nalapho kade ehlala khona kwasigodlo leso sisavala. Usuphinda okugcina uyophinda i-round yokugcina noma ubuyela kokugcina ukuyomtshela ukuthi nayi inkinga. No, i-round angithi sayenza azabo 4 sasiqedile aphelele. Usubuyela kuyena uyomtshela isigaba manje usubhekane naso. Okokuqala ngaya sengitshela ngibona lezi nuni ngithi ngiyobika phela ngoba angizange kufike kumina ukuthi mhlambe ngabe iqhamuka khona ngiyitshela ukuthi isifo esithile. Njengomuntu wayesengenza izinto wangithembisa ngiyitshela ukuthi ngiyobika kuyena ukuthi angilaphe. Hhayi-ke
Okokugcina-ke sengiyombheka okokugcina. Okokuqala ngamthola. Kwayikona ukuthi hhayi ukukhala ukuthi ayikho into angangisiza ngayo. Le nto iseyingxenye ye-process yale nto angifaka yona. Ayibeke nje kahle ukuthi ngingathuki. Mese ngithi ngiyombheka okwesibili ngoba into kwase kunale nkinga ethi senginoya ngisho ngihleli phansi kwabantu. Kuzothi ngihleli phansi kwabantu kulume manje senginamahloni. Ayi awuphoqa ukuthi ngiphinde kuyena-ke manje ubaba. Uma ngithi ngiphinda kuyena lokhu kokugcina-ke akasekho. Akasabona nala bekhona. Akasatholakali ubaba, akasatholakali ngisho ey'ngcingweni ngoba phela ucingo kumfuna umuntu kulona uy'tshela ukuthi hhayi hlampe lufile uyaya la owazi khona ukuthi umthola khona akasekho ubaba kwakhona lapho. Yaqala-ke le nkinga yangidla-ke manje ukuthi into engizoyithini le ngoba manje kwesinye isikhathi bezize zize yiphume-ke manje. Ziphume ngizothi ngihleli ngizwe sehamba la emathangeni. Sezigcwele yonke indawo isithweni sami sangasese nje ngisho ngigezile ayikho into engayizamanga. Abanye bathi angizame oshibhoshi ngoba ngase ngicela usizo kubantu. Ngigeze ngoshibhoshi kufane nokuthi ngiyadlala. Ziningi imithi bangiyalela ama-chemicals ngigeze ngawo kufane nokuthi ngiyadlala. So nje impilo yami yangaba yinhle ngoba manje angisakwazi nokuya emsebenzini. So ngoba kwenzeka lento awunabo abantu othandana nabo? Ukhona umuntu engathandana naye. Angithi indaba phela ukukhuphuka kwalento yila ngibone khona nomuntu engithandana naye wavele wabaleka. Usebalekiswa yizona lezi iy'lwane. Sebalekile emva kwalokho uyangifonela ukuthi usehambile wayilapha. Use-right yena? Use-right yena kodwa nje akasafuni ukubuyela kumina. Hawu. Wena uyi kulo muntu omsizile nawe mhlawumbe oyozama? Ngiye phela kulo muntu angithi njengoba esengifonela kodwa sesihlukene. Shuthi waba naloko ukuthi uyafisa ukungisiza. Useyangitshela ukuthi okay ngiye kumuntu kanje akuhambe uyomzama nawe. Ngoba nami ngisizakale khona. Kodwa eyokuthi sibuyelane akasayiphathi. Awu. Ngihambe ngiye kumuntu omsizile lutho. Hayi ekuhlukaneni kwami naye lo ngiphinde ngithandane nomunye. Lo-ke sasithandana ngendlela yokuthi waba nento ethi asike sihambe sobabili emva kokuthi seyibona ukuthi naye ungenwa yilezi iy'lwane. Asihambe sobabili siye kumuntu. Mesihamba siye kumuntu wasinika imithi besiyisebenzisa sakubabili. Walapheka lo kwaphela kodwa kumina lutho. Kumina kusho ukuthi kahle kahle ayisekho into esebenzayo. Konke engikuzamayo akusebenzi. Ngale ndlela yokuthi ngaze ngahamba ngiyalelwa omunye umntwana engangimxoxela le nkinga ukuthi yazi manje sengibalekelwa ngisho nabantu engithandana nabo ngenxa yale nto. Okufike kungiphatha kakhulu ngalesikhathi sebebalekile bayalapheka mase bengale bengasekho eduze kwami. Kodwa mebeseduze kwami iyabuya le nto. Mina ngala esayidini lami ngiyaya akize ngiye la beye khona kodwa mina ngilapheki. So nje ngaba naleyo nkinga, inkinga yami yabankulu ngale ndlela ukuthi ngangisazi ngizokwenza njani manje. Manje kule nkinga obhekene nayo akukaze kukufikele mhlawumbe uxoxela uma ukuthi ubhekane nani? Ngike ngamxoxela uma waphoqa ukuthi fanele ngibuyele le ekhaya eMankosi ngoba kunabantu nakhona abaziyo ukuthi bayasiza. Hayi ngihambile ngaya kubona. Kwathiwa ngendlela ejule ngayo lento nje bayangena kanje. Akulula ukuthi bayilaphe. Vele kudlule. Ayilula ukuthi bayilaphe. So manje nje iyinto engayazi ukuthi kumele ngenze njani ngoba lento iyangihlupha. Iyangihlupha. Sengisaba ngisho ukuba sendaweni nabantu abaningi angisayi ngisho ey'nkonzweni ngoba manje ivele ilume ngale ndlela ukuthi kufanele ngiwaye manje. Umsebenzi wona wagcina uqhubeka wagcina kwenzakalani? Emsebenzini phela ngagcina ngiwuyekile nje straight. Kodwa khona umehluko kwawubona-ke mhlawumbe kusanda kuqala? Awukho umehluko wabakhona. Wona nje into wayegiftwa ngayo iy'ntwala? Iy'ntwala nje engayithola kunokuthi kube nomehluko nje emsebenzini
kwavele kwabheda kakhulu. Sure. Kwavele kwabheda kakhulu. Mana anengichazela ngoba bahlale befika abantu la bengixoxela into enjalo ukuthi inyanga kuyenzeka bagcina kuvulelwana imilenze nazo. Uma ngabe ufika kule nyanga Mbumbulu okhuluma ngayo, eyala eThekwini nje. Yebo, yaseThekwini. Zazikhona izimpawu zokuthi ingumuntu ogangile noma mhlawumbe mawucabanga lento ekhuluma ngathi umuthi ofakwa ngesingezansi eyikhona noma eyifunela wena. Hayi mina ngokubona kwami bengesimuntu osebenzayo, kushuthi umuntu nje oyisigebengu. Kushuthi wayefunela mina ngokubuka kwami. Oyayingekho nalento athi uyayenza. Kwayona le mithi engiyisebenzisile kushuthi kwakuyizinto vele engasebenzi. Ngoba phela awukho ngisho umehluko ayewushilo ongubonile. Phela nje into ayenza ukulala nami nokuthi ngisale senginey'ntwala. So njengamanje ufuna umuntu ozokusiza kulekelele ekukhipheni iy'ntwala nawe ubuyele ube umuntu wesifazane ujole ngendlela ofuna ukujola ngayo. Yebo. Ngoba uyasho ukuthi ohlangana nabo cha nabo bahamba sebeney'ntwala bengabuyi. Yebo. Yebo, kulona impela usizo engilicelayo njengamanje. Nokuthi nje sengumuntu onanamahloni okuhlala phakathi kwabantu. Angisakwazi ukuhlala phakathi kwabantu. Akasekho umuntu ongithandayo ngoba abafikayo bafika bahamba bangabe sabheka emuva. So usizo engicelayo ukuthi uma ngakhona ukusiza ngalithola ukuthi ngilapheke lezi ntwala ngoba akukho engasakwenzile. Kodwa zikhona iy'nsizwa zey'bika. Yebo, Inkinga uwe nje unqabanga ngoba wazi. sengiyasapha, ngisazithembi. Akuyona impilo le. Manje akusona sonke lesi sitori ositholile-ke ufundeni ngoba mangibuka uthi nabafowenu bebesebenza vele uma wena ubekade bephila nobaba bephiliswa ukuthi abafowenu bayasebenza. Wena wayefaka engcindezini ukuthi nawe ufuna ukubonakala ekhaya usuku. Yiphi isifundo nje ongasidlulisela komunye umuntu-ke okwi-level efana nawe empilweni njengamanje? Kwi-level efana nami empilweni isifundo engadlulisela kuyena yilesi esithi kufanele ufunde ukumukela okutholayo. Ngoba mina isizathu esingenza ukuthi ngize ngiye kule nyanga ingoba benginganeliseki, bengifuna ukungale kwale mali engiyiholayo. Ngoba ukube benganeliswa ile mali engiyiholayo bengeke ngize ngifike ekutheni ngiye kule nyanga ngifuna ukuthi ngenze ngithandwe abantu abangaphezulu. Kahle kahle bengifuna ukudlula nabantu engisebenza nabo. Angithi uma ngabe udlula abantu osenza nabo abantu phela uma uzothola ama-customer amaningi ugcine sewuphethe. So ungasafonela kuthiwa ngifuna abantu, sowuphethe laba abafuna abantu. Sekuyimina engizogcina sengiphethe. So mina inhloso yami bekuyileyo ukuthi ngigcine sengibaphethe lapha. Okay. So isifundo engisitholile ileso ukuthi ufunde ukwaneliseka into oyitholayo ngaleso sikhathi ungafuni okungale. Ntama asibonga kakhulu nesikhathi ukuthi ufike nje. Siyathemba ukuthi udaba lakho abantu bolithathela phezulu ukwazi ukusizakala nawe uqhubeke nempilo normal ube umuntu wesifazane nje kubantu besilisa abakuthandayo nabakudinga eduze njengomakoti ukwazi ukuqhubeka nempilo. Kodwa yonke le misangano yasezweni eneyifaka kuyona. Yebo, ngiyabonga kakhulu, ngajabula kakhulu ukuthola usizo. Angisakuthola ukuphumula. Angisakuthola ukuphumula ngisho ngilele lezi ntwala ziyangihamba ziyangiluma ngisho indawo manje enobona. Kanza kwethu abanye bake bangibuzeke uma behlangana nami ukuthi awuthuki nisicaka iy'nkinga ifika lapha baxoxezwe nabantu benganza kwethu mathiwa ngiyathuka ngaze kube yiningi ngoba phela kuseyiningi lento le sazoxoxelwa nje sisho lo ngithe hayi mina ngizolalela nje ngizwe futhi-ke nikhululeke phakathi sinqeni njengey'thekethe. Angisazwile nje akusekhona lento ukuthi ngidabuke kakhulu ngoba sengadabanga sengayeka ngoba njengoba sixoxa nje ngenkinga khona ozofuna ukuya kuleyo nkinga njengoba sikhuluma nje angifonela abuze ukuthi lo muntu owesiza lo sisi uqhamukaphi. Enye into efuna siyilungiseke leyo ngane zakwethu. One, yekelana ukungibhalela ku-inbox ningitshela ukuthi ngixhumasa nosisi wayefika kwisho asiyenzi leyo nto. Njengoba singayenzi nje asiyenzi ngoba seyiney'nkinga. If ever ufuna umuntu oyinyanga or ngikholelwe eyinyangeni ufuna ukusizakala ngokwesintu bakhona abantu esishutha nabo la ekhaya abayinyanga abashiya iy'namba zabo fonela bona ukhulume nabo. Nakhona uma usukhulume naye navumelana washo inkomo yakhe ungabuye uze kimi uthi angizomcela akwehlisele. Angisona isikhulumi between wena nalowo muntu cha engazenza ukuthi ngisizeni ngalokho nje ningangifaki umethu lo hlelo nje ngilalela iy'nkinga zabantu nginake kunina bese abantu niyadecide ufuna ukuyaphi la uyakhona usichaka kangenelela kanyanga kalo nohlaka akalutho nje
ento ethintene ubunyanga ngiyipresenta nje ngimlapho ngakuvuke nakusasa uzwa kuthiwa umkhulu usichaza ngolo ngimile nje la ngimkhona ngani zakwethu sibonga kakhulu uhlelo sibonga nokulalela kwenu sibonga nokuthanda kwenu nisale kahle